Matthew 10 verse 1 ngokukaMateyu weshumi wayesebabiza abafundi bakhe abayishumi nambili wabanika amandla phezu kwawomoya abangcolileyo ukuba babakhiphe, nawokuphulukisa izifo zonke nokugula konke. Amagama abapostoli abayishumi nambili yilawa: owokuqala nguSimoni othiwa uPetru, no-Andreya umfowabo noJakobe kaZebedewu, noJohane umfowabo, noFiliphu, noBhatholomewu, noTomasi, noMatewu umthelisi, noJakobe ka-Alifewu, noThadewu, noSimoni umKhanani, noJuda Iskariyothi owamkhaphelayo. Laba abayishumi nambili uJesu wabathuma wabayala wathi, "Ningayi ngendlela yabeZizwe, ningangeni emzini wamaSamariya, kodwa yanini kakhulu ezimvini ezilahlekileyo zendlu ka-Israyeli. Ekahambeni kwenu shumayelani nithi, umbuso wezulu ususondele. Phulukisani abagulayo, nivuse abafileyo, nihlambulule abanochoko, nikhiphe amadimoni, namukeliswe ngesihle. Yiphani ngesihle, ningaphathi golide nasiliva nathusi emixhakeni yenu, nasikhwama sendlela, namabhantshi amabili, nezicathulo, naludondolo, ngokuba isisebenzi sifanele ukudla kwaso. Nakumuphi umuzi noma umuzana eniyakungena kuwo, cingani ofaneleyo ukuba nihlale khona nize nimuke. Ekungeneni kwenu endlini niyibingelele. Uma indlu ifanele ukuthula kwenu, makube phezu kwayo, kodwa uma ingafanele ukuthula kwenu, makubuyele kini. Yilowo nalowo ongayikunamukela engawezwa amazwi enu, anothi niphuma kuleyo ndlu noma kulowo muzi, nivuthulule uthuli ezinyaweni zenu. Ngiqinisile ngithi kini, kuyakuba ngcono ezweni laseSodoma nakwelaseGomora ngosuku lokwahlulelwa kunakulowo muzi. Bhekani, ngiyanithuma ninjengezimvu phakathi kwezimpisi. Ngasho-ke, hlakaniphani njengezinyoka, nibe mnene njengamajuba. Kepha xwayani abantu ngokuba bayakunikhaphela emiphakathini, banishaye emasinagogeni abo. Niyakuyiswa nangaphambi kwababusi namakhosi ngenxa yami, kube ngubufakazi kubo nakwabeZizwe. Kepha kuyakuthi nxa benikhaphela, ningakhathazeki ngokuthi niyakukhuluma kanjani nokuthi niyakuthini, ngokuba niyakukhipha ngaso leso sikhathi eniyakukhuluma ngaso, ngokuba akuyinina enikhulumayo, kodwa uMoya kaYihlo okhuluma kini. Kepha umuntu uyakukhaphela umfowabo ekufeni, noyise umntanakhe. Abantwana bayakuvogela abazali babo bababulale. Niyakuzondwa ngabantu bonke ngenxa yegama lami, kodwa okhathazelayo kuze kube sekupheleni lowo uyakusindiswa. Nxa benizingela komunye umuzi, anobalekela komunye, ngokuba ngiqinisile ngithi kini, aniyikuqeda imizi yakwa-Israyeli ingakafiki iNdodana yoMuntu. Umfundi kaphezu komfundi, nenceku kayiphezi kwenkosi yayo. Kumanele umfundi abe njengomfundisi wakhe, nenceku ibe njengenkosi yayo. Uma bebizile umninimuzi ngokuthi uBhelizebuli, kakhulu abendlu yakhe. Ngakho-ke ningabesabi, ngokuba akukho okusitshekelwayo okungayikwambulwa, nokufihliweyo okungayikwaziwa. Lokhu enginitshela khona ebumnyameni, kukhulumeni ekukhanyeni, nalokhu enikuzwa endlebeni, kushumayeleni phezu kwezindlu. Ningabesabi ababulala umzimba bengenamandla okubulala umphefumulo, kepha kakhulu mesabeni onamandla,
ukubhubhisa nomphefumulo nomzimba esihogweni. Akuthengwa yini imizwilili emibili ngendibilishi na, kepha akuyikuwa phansi namunye kuyo ngaphandle kukayihlo, kodwa kini zibaliwe nezinwele zonke zekhanda lenu. Ngakho maningesabi, nina niyayidlula imizwilili eminingi. Ngalokho-ke yilowo nalowo uyakungivuma phambi kwabantu, nami ngiyakumvuma phambi kukaBaba osezulwini. Kepha lowo uyakungiphika phambi kwabantu, nami ngiyakumphika phambi kukaBaba osezulwini. Ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. Angizanga ukuletha ukuthula, kepha inkemba. Yebo, ngize ukuphambanisa umuntu noyise, nendodakazi nonina, nomalukazana nomninazala, nezitha zabantu kuyakuba ngabendlu yakhe. Othanda uyise nonina kunami kungifanele, nothanda indodana noma indodakazi kanina kangifanele. Ongathabathi isiphambano sakhe angilandele kangifanele. Ofumana ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa, yikho olahlekelwa ngukuphila kwakhe ngenxa yami uyakufumana. Onamukela nina uyangamukela mina, ongamukela mina uyamamukela ongithumileyo. Owamukela umprofethi ngegama lomprofethi uyakuzuza umvuzo womprofethi, nowamukela olungileyo ngegama lolungileyo uyakuzuza umvuzo wolungileyo. Yilowo nalowo uyakuphuzisa abe munye amanzi aqandayo ngegama lomfundi. Ngiqinisile ngithi kini, kasoze alahlekelwa ngumvuzo wakhe.